everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, yeah, bakithi engazuthi ke ubulungiswa ke buyenzeka kulensizwa ke eyathelwa ke nge-acid. Kuthiwa ke wesifazane ke ukhihle sikaNandi elahlwa icala ukuzama ukubulala isoka lakhe, walichatha waliphuzisa ke wabuye walibhunyela ke nge-acid othongathi ke eThekwini. Lensizwa ke yatrenda kakhulu la enkundleni zokuxhumana ke xoxa istory sayo ukuthi ke yashiswa intombi yayo nge-acid. Wamnika nje umuntu wathi ayakachathe ngawo ngazo 11 wathi mase echathe ngawo kwaukuthi ke hayi umbulala impela ngaphakathi. Bathi ke imantsho sanele ehlatshwayo yenkantolo yesifunda saseVerulam ngolwesithathu ilahle uPrincess Lethiwe Mthimkhulu oneminyaka ewu30 ngecala lokuzama ukubulala nelokweba iselula. ULethiwe ke bathi wazama ukubulala ke ayithandana naye umnumzane Phakamani Sibiya oneminyaka ewu34 ngo-April 13 ngo-2022. Kuthiwa le nkosazana ke yaboshwa ngo-April 19 walowo nyaka, wagcina ke ededelwe ngebheli ka-1,500 rand. Ngesonto eledlule bathwethula ubufakazi kule nkantolo wathi wayekade eyivikela kuSibiya owayemhlukumeza futhi ke emshaya, kodwa ke wakujika konke lokhu ke ngolwesithathu. Bathi uxolisile kumgilwa wathi uyayisola kakhulu ngakwenze eholwa intukuthelo nokuthi ke kuyiqiniso ukuthi ke wayefuna ukumbulala uSibiya. Uthe wazama ke ukubulala uSibiya elekele lo mnumzane Moses Jobe ogcwele ke amathafa, adalule ukuthi ke wagcina ukumbona emuva ke kwesigameko. Emuva ke kokulahlwa ngamacala uLethiwe ke utshelwe ukuthi useya esitokisini nebala lamqhuba ke iphoyisa ke sekubhekwe khona. Bathi ke uvele wasikhihla isilile semphambi komnyango ebheke esitokisini kwaze wasondela unina again. Emva kwekhefu bathi ummeli kaLethiwe umnumzane Denver Ready ucela imantshi ukuthi ke awubantu untombazane unezingane ayikhulisayo. So ke basibemnika ke ibheli ka 3,000 rand. Yathi ke inkantolo ke izomgweba ngoDisemba mhla ka11. Kusho ukuthi ke guys vele nje indaba yakhe ke uyaboshwa ngoba necala ulivumile. Ibona kamanxeba ke lawa ashiwa uthando ekuma relationship. Abanye ke abantu bayabathi mangabe ungasajabulanga kungcono ukuthi ushiye kunokuthi ugcine ke ususesimweni esifana ke nesikadade wethu. Abantu abaningi bathi cha kufala jezi impela ngokuthi wazama ukumbulala. Yeah guys, sona ke story bakithi sikabhuti impela ngazuthi cha uyabuthola ubulungiswa ngoba impilo yakhe yashintsha from that day. Njengoba kuthiwa ke kunezinto angakwazi ukuzenzela zona, usafuna ke nemali, sahlanganisa nemali yesejari ukuthi ke akwazi ukulungisa ubuso bakhe noma kungesaba normal njengoba ayikade njalo because of indlela ke ashisa ngayo i-acid. Enye yamshisa ngaphakathi, enye yamshisa ngaphandle. So nje yeah guys, my relationship ayingozi sometimes ayingeke. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.